Yebo. Hayi njalo ayijiki manje. Siphinde sikhulume lento ngokwesimo somsamo. Sikhulume lento seriously. Ngokwesimo somsamo. Ngifuna siyihube size sifinyelele kwezinye izinto. We've spoken about some characteristics, individuals, groupings. We've spoken about so much. Let's talk about practices again much. Let's go into, before I get to practices, let's go into, I guess, qale ngokulinda. Ukulinda. Ukulinda in our everyday life is to wait. Okay, sharp. Awungibona uhlaletha sihlale sindele. Ukulinda is to wait. Ukulindela is to wait in the hope of something. Ne? Now we are cooking. Ake sikhulume ngokulinda ke izinto zasemsamo. Uma ufa umuntu la ekhaya senzani? Siyalindela. Silindela ini? We are waiting in the hope ukuthi masiqeda we are going to bury this person. See? Uma wena uyingane uyocela kuphi? Kwabakini, ucela kubaba, umama, kubazali, okanye kugogo omkhulu whatever. Uyacela ebese linda okanye ulindela impendulo. Lindele ini nani ukuze mawusuqeda ebese ubuyela ke wenza lokho ade usuyokwenza. Think about what I've just said. Ebese uya ekhaya kini ubuze ukuthi la ekhaya uma silindela ukuthini, silindela kanjani, silindela ngobani. Kancane kancane. Danko.